Luna mapio au palamisa ikiulako wina lukozi Paramisa Ikiolake Ilokozi Ulunamapi Au Paramisa Shozi. Yes.
Sizokwenza nje bantwana benkosi. Noma ubani abamba umnikelo wakhe ngesandla akhulume lonke usizi lwakhe aluzokwelethula azolithula kushembe alukhulume kulomnisinda uma sesinikele siphethe uvaselina wethu Kuyasarga baba lo. Kuyasarga baba lo. Finish. Njalo bani? Amchumi. Sayidla. Uchume bani? Bengekuphi mina chuma bani? Hello, sir. 1
Get it at a lower price.